ngikhulume nawe. Yebo, khuluma nkosikazi. Sonke Into ubungeke uyisho kodwa ekhaya. cha baba. Kwenze njani uyangithusa manje? Hayi baba ngeke ngisakwazi ukulinda. Ngoba manje lento Hlala phezulu kodaba. ngoba manje lento baba iyangidla. Baba ngikwazi ukuthi lezi ngane zonke esinazo akuzona ezakho baba. Ini? Akuzona ezakho baba. Uqonda ukuthini ngempela? Uqonda ukuthini kumina ngempela? Usho ukuthi bonke labo oThabani noThandeka kuzona ingane zami lezo? Lutho baba. Uyafeba mfazi noma ukwenzakalani kuwena? Welcome back mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo with myself Mlangeni Magasela. Nginoma useduze kwami uzokwenza lolu daba-ke bafethu niyazi ukuthi benge ngathi nje sikhipha imfihlo suke sonikeza umuntu i-platform yokuthi akwazi ukukhipha le mfihlo anayo. Kodwa kubaluleke kakhulu sefuna simbambe isandla rather ukuze akwazi ukuthi ayideliver le message la afana ayideliver khona ngendlela e-right futhi ezoba nempumelelo egcineni. Sometimes kuyashuba-ke bafethu akuwona wonke umuntu okwazi ukuthatha iqiniso ngoba laba abalibuhlungu futhi. So kube khona into eziningi nje ezenzakalayo ubona ukuthi eish nami ngilalele ngihlela ngithi yazi kube mekuyimina mengizovele ngife nayo le menge ngisho. Kodwa ngisho ukuthi enza njalo wena ukuthi nawe unazo imfihlo sibhalela kulula kakhulu sendele i-email khona la ebhalwe la ngaphansi usitshele ukuthi wena ufuna sikusize ngani thina sibe sesisabela-ke as Black Life TV. Mina Mlangeni Magasela ngokukhulu itho wafethu ngicela ukubingelela umama eduze kwami sabona ma unjani? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila ngiyazi ukuthi awungibuzanga kodwa ngiyaphila. I was hoping. Kodwa phela ngiyazi ngizama ukuthi ukhululeke ngiyabona ukuthi awukho right kahle hle ngenxa yento ozoyikhuluma la ekhaya. Am I correct? Mhlawumbe uma uqhamuka ngokuhlala. Mangapha ngakomhlaba yalingana. Hayi uze ngemithi ke wena. Awuzile ngemithi. Awuthatha ungibeke isandla sami ufisa sikusize ngani la ekhaya? Inkinga enginayo. Ngashada right. Ngishada 20 years. Singaka ngibusisiwe ntombi. Singabathola abantwana nobaba. Okay. Lo ngiyibuza ukuthi kwenziwa yini ngoba phela kufanele ukuthi bekhona phela ogijimayo la egcekeni. Ukuthi phela ngingathukeke emizini ukuthi awu wasithathela umuntu ongazali. Hayi kusho ukuthi njengomuntu onesi ke bese nayi ake ngizwe la esibhedlela uthini engahle ngisize. Bese bethi akufanele ukuthi ubaba azohlolwa kuthiwa thina ubani ongenanzalo phakathi kwethu sobabili. Kwase kuthiwa uthina inkinga ekubaba. Ngase napho manje ngasizakala kanjani ukuthi ke nami ngijabule nobaba ajabule. Kodwa kusho ukuthi lento engizoyenza zobe ngenza into eyimfihlo ngoba phela ubaba yena uzokwazi ukuthi ingane zakhe kanti akuzona ingane zakhe. Yeah. Ayike kwenzeka bangisiza-ke esibhedlela ngakuthola umuntu ngase ngitholana nomunye umuntu wesilisa ngathana nomuntu eceleni. Okay. Mangithana lo baba lo hayi bese ngiyayisho inkinga ukuthi nginenkinga kanje. Hayi kwenze ngiyithole ingane kulo baba eyokuqala. Okay. Ngibonge-ke ngijabule nobaba ajabule azothi naye egcineni sasayithola ingane. Bese kuthi naye siyabonga baba. Akube qhubeke kuthi-ke futhi-ke mhlambe isino 8 years. Bese ngibuye ngithola kuleli soka leli la eceleni ubaba angalazi. Hayi ngiyithole nayo futhi ingane. Hayi ubaba jabule kube mnandi ekhaya. Kuthi awu egcineni sengize ngamthola nomntwana owesibili hayi. Hayi ukuthi qhubeke ukuthi ngumuntu ophuza ukuthola ingane. Thatha isikhathi bese uthi na mhlawumbe athi lo no 8 years lo mncane ngithwayisela ko 10 kwama ngithola omunye-ke wesithathu. Mangimthola ke lo wesithathu ke naye hayi ubaba jabule nje kube mnandi. Hayi lokuqhubeka kanjalo ngithola kanjalo ingane. Hayi bese kuthi eyogcina-ke ngithi na hayi yabo leyo yogcina kangeke. Sekufanele manje ngiyeke sezi-right lezi ngane eziwu4. Hayi nobaba hayi nje nayi baba zane lezi ingane. Hayi sengiyovala manje. Sengizovala. Ngathi ubaba hayi mawusho njalo ulungile vele lezi ngane ziningi. Ngoba nesimo somnotho asikho kahle. Hayi kwaba njalo ngavala-ke. Kodwa manje lento ngiyenzile kodwa iyangidla.
enhlizweni ukuthi kodwa ngaze ngamqambela ubaba amanga. Ima-ke ma, ngiyakubona uqambela ubaba amanga. Njengoba labantwana beba u4 bazalo baba oyedwa yini bonke? Ngabathula umuntu oyedwa. Shuthi nje wena wayibelana nendoda yakhe eceleni, wayitshela yini wena ukuthi kwenzakalani la? Ngayichazela. Ihleli nje ivivile yazi ukuthi abantwana bayo la. Yazi ukuthi abantwana bayo ngathi nokodwa kufanele kube imfihlo yethu sobabili. Manje abusabini umngozi mekwenzeka wena udlule emhlabeni lo baba eseyolwisa lo ingane zami lezi hamba uthatha ama-DNA test. Yona umngozi ngabona ngase ngibe nokodwa kofanele ngimchazele ubaba noma makwenzeke ehambe emhlabeni bese ngimchazela ukuthi hayi bo baba sengithi angitshele iqiniso ukuthi kwenzakalani. Oh yikho kula ekhaya. Yebo. Ufuna ukuzomtshela iqiniso ukuthi akanangane inhlobodolo zero negative. Yebo. Hawe ma. Umuntu onjani kodwa baba? Hayi ubaba right naye ubaba onolaka. Uzolithatha kanjani ngicabanga lo daba? Hayi mhlawumbe uzolithatha kahle angimazi. Ngeke ngimkhulume lo phela umuntu awumazi inhliziyo yakho uthi kanjani. And ezu4 futhi ke abantu besilisa ekuthiwa nesibaya nabo abahlangani kube khona umuntu wena usamthandini lo baba awunawo imizwa yalo olebe egayisa ingane. Hayi kona phela ngangenze ukuthi ngitholele ubaba kwami ingane hayi ngoba ngangimthanda. So nje moya kena nje usoba uyitshela nje ukuthi ngiyolanda ingane. Kuphela ngangiye nje ngonke nje ngithola ingane. But nayi background check yakhe lo baba ukuthi umuntu onjani uqhamuka ekhaya lenjani sengisholo ukuthi phela kubalekile ukuthi umuntu okuthwalisa umntwana umazi naye wazi nomndeni. Khona ulwazi onalo. Alukho naye wafihla nje wafihla kwayena. What if khona abaphambene lapha nengane isuke ishintshe ifuza abantu bakubo ngabazi? Angazi. Awusana wawucabangela nje ukusecure nje umendo wakho. Baphela nje akukho kuna ngangicabanga. Kodwa manje awusahlalisekile kahle. Hayi. Secorrect manje lento iyangidla impela. Ingane emcabangayo phela yabo as much as sicabangela ubaba ukuthi uzothatha kanjani udaba. Siyacabanga ukuthi kunabantwana abakhulayo nje lo mdala nje bena 15 years. Uzoyena uzoba kanjani? Uzothatha kanjani udaba azi ukuthi lo muntu engile ngimbiza ngobaba nalo bonke nje bonke akuyena. Kone uplane kanjani when it comes to abantwana? Hayi ngithe hayi kubachazela nje ngendlela engibachazela ukuthi babone ukuthi hayi uma kodwa kusho ukuthi naye wayengave enza ngoba wayihlosile wayenzela ukuthi phela sibe khona sebabe nabantwana naye. Babejabule. Umndeni ke ngicabanga ama-in-laws wona azothatha kanjani udaba? Ama-in-laws ke angiwazi phela nje bangithi ubaba wakwami wayengashongo ukuthi nomuntu omndeni. Nashada kanjani Ntombi? Sashada nje wayitholela umuntu nganoma anti wakhe noma ubani. Uyena soshada ngalowo ndlela yakhe. Nalo anti wakhe akasekho kwayena ke emhlabeni. Kodwa uthi lana for 20 years usho ukuthi umndeni into yakhe vele ingekho. Benginamndeni. Iwazwa nenkinga ubaba. Ufika ngabi namndeni aphinde futhi angakwazi ukuthola umndeni. Hayi. Akunzima impela. Akanazi izifanazo mhlawumbe akhulile. Hayi bengenalutho. Sengisholo ukuthi mesimtshela udaba kuthi uvuka oshukela washona bese kufakwa nami lapha. Akanawushukela. Right nje into right. Uyasebenza nje impela yonke into yakhe right. Kushoda nje ukuthi le anti keep umntwana. Yebo kuphela. Asingasimosha isikhathi ngize ngikhulume nendaba edeep nomuntu osekhulile. Angihloniphe isithando sami. Azama ukuthola ubaba simfonele sikhulume naye bese uzoyikhulumela njalo wena. Umchazela udaba ukuthi kwenzakalani. Noma ngabe yinenze mina ngila kuzokweseka nje kuphela. Yebo. Siyabonga. Bukele Black Life TV. Nangesesho kuchaza umama udaba lakho ukuthi unabantwana abawu4 bonke labo bantwana akubona basemshadweni kodwa yena uganile and yena usena 20 years esemshadweni kodwa kwawukuthi ubaba uyahluleka ukumnikeza abantwana wasiyabona naye ukuthi ngizowenza kanjani la ukuthi gcine bekhona abantwana nomuzi wami uhlala umile kungabi khona inkinga waseyitholela umuntu ke wayemnikeza izingane nje ngokwakhe uthi udaba balixoxile luclean worth ubaba lo kade emnikeza izingane i-issue manje ukuthi ufuna ukuthi ayikhiphe lento ayitshela ubaba umnikazi wendaba umyeni wakhe and also sengiyabuka ukuthi yazini noma singafocus kubaba kakhulu but ilento le isazolandelela ngoba nabantwana futhi nabo sazofanele bachazeleke ukuthi kwenzakalani so nje konke kuningi shema angifuni ungajaji nina benifune nginijaji nina niyancenga nithi magase kujaji kodwa nami mangangenze njani nje umyeni wami nkosami engahluleka ukunikeza abantwana ngibe ngibona ukuthi uyabathanda abantwana mhlawumbe nami ngangizosithatha isinqumo ngifuna uqamba manga asingajajani bafethu asimfanele ubaba Simozo sizothatha kanjani lo daba.
Yebo, sawubona njani? Yebo, ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noMlangeni Magasela from Black Life TV. Ngikuhlelo olubizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Angazi noma ubaba singaba nalo yini isikhathi sokukhuluma naye kancane kunomala eduzane ufisa ukukhuluma nawe. Hayi, ungakhuluma ndodakazi ayinkinkinga. Hello? Ngiyasabona baba. Yebo mama, kunjani? Ngiyaphila kanjani kuwena? Hayi, kakhulu ukuthi. Hayi siyabonga. Hayi baba. Kunento baba engifuna ukukutshela yona. Ngicela ukuthi noma leyo nto mangiyisho baba. Ngiyazi izokuphatha kabi. Mama, konke kuhamba kahle, ingane zi-right. Yebo. Phela ngisetohoni uyangithusa manje musu ukhuluma indaba ukuthi ku TV. Hayi ingane zi-right baba, zi-right ingane. Manje kunento baba nje engihluphayo engifuna ukuthi ngikhulume nawe. Yebo, khuluma nkosikazi. Sonke ungeke uyisho kodwa ekhaya. cha baba. Kwenze njani uyangithusa manje? Hayi baba ngeke ngisakwazi ukulinda. Ngoba manje lento Ihlala phezulu kodaba. ngoba manje lento baba iyangidla.Thi baba ngikwazi ukuthi lezi ngane zonke esinazo akuzona ezakho baba. Ini? Akuzona ezakho baba. Uqonda ukuthini ngempela? Uqonda ukuthini kumina ngempela? Usho ukuthi bonke labo oThabani noThandeka kuzona ingane zami lezo? Lutho baba. Uyafeba mfazi noma ukwenzakalani kuwena? Cha baba ngangithi ngenzela ukwandisa umuzi wethu njengoba phela ngathola ukuthi kunenkinga mina nawe. Wena unenkinga yakho ngasithi nathi ngandisa umuzi. Ngiyaxolisa. Ngoba saya kodokotela bathi anginayi lokhu nginayo inzalo mina. Ngaze ngasebenza nezimbiza ezithile kwathiwa ingane zami. Because yonke lento bekubuqili bakho. Yebo baba. Xolisa kakhulu. Uzobona umfazi. Uthi ukuphila ukhona lapho kulelo hlelo kulona yini? Black Life. Black Life. Yaba Black Life TV. Yebo baba. Cela ungixolele kakhulu, ngiyaxolisa Nkosi yami. Iyaxolela into kanjalo ngempela ukuthi zonke lezi ngane zofonje njengoba ngisithi sinengane ezifonje akuzona ingane zami lezo. Lutho baba kuzona ezakho. Ubaluyise wazo. Ngeke umazi baba. Ngiyaqala ke lento lena. Ungenzani ngempela? Ngizothini nje ngempela emndenini wami, ngizothini nje ngempela kubantu abengisebenza nabo abanye abafuthi noma ngoba phela uyazi vele ukuthi anginawo umndeni ophelele. Labo bantu engiphila nabo ngiyothini ngoba phela ngihlezi nje ngisho ngiqeda ukwenza lo mdala futhi indodakazi lapha umemulo konke uthule uyangibuka ngesilima mina sonke lesi sikhathi. Ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa. Xolisa kakhulu. Ngicela ukubuza ngikone ngani mina yini le engikone yona ukuthi ungazungizisa ubuhlungu obukhulu kangaka. Uyangazi sesikhulile sesinane izifo yini lena mina engikonele yona. Inhloso yakho kwayiyo yonke lento lena bekuyini? Hayi baba ngonanga ngalutho kwakuyikona njengoba nje ngangifuna ukukhulisa umuzi. Kuhluke ngani lokho ukuthi lokho ukukhulisa umuzi sihambe siyofuna izingane labantu laba abama-social worker? Hayi baba ingane ezithola kuma-social worker azikho right. Kungcono kona ingane oyizalayo. Zi-right lezi ngane ohambelana nenye indoda. Ngoba uthi ukwandisela mina isibongo zi-right lezo ngane lezo. Hayi baba ngiyaxolisa. Kanti abantu besifazane banjani bese kuthiwa-ke niyahlukumezwa-ke nibe isihluku esingaka osenza kumina. Ngikwenzeni namanje ngisayibuza yini engikwenze yona? Awungenzanga lutho baba, yobe Nkosi yami, yobe. Ukube mina ngempela lo siqhama nezingane eziwu4 ngithi lezi ngane hayi ngangithi ngandisa umuzi nginika wena ke lezi ngane nazo ingane eziwu4 ngabe kuthiwa lenze ngabe manje kuthiwa ngiyakuhlupha. Cha baba ngangizoyimukela ngoba kuyezakho njengoba umyeni wami. Kulula phela kuwena ngoba wena manje osenkingeni manje. Into engizoyenza nje mina lolu daba angizokukhuluma lutho. Ngifuna manje kubizwa abantu bakini wonke umndeni uphelele utshele wona ngoba mina egcineni ngoba kukhona into engizoyenza. Mina nje kwabanje nje khona into engizoyenza kuwena. Oh ngiyaxolisa Nkosi yami, ngiyaxolisa. Ngifisa nje ukuthi manje nje uma qeda lelo ucingo lelo ngifonela bomndeni wakini befike kuzokhulunywa lo daba ubachazele wena lokukhohlakala kwabo bebone ukuthi bakhulisa umuntu onjani. Iminyaka emingaka esishadile 20 years wonke.
Hayi baba kulungile. Ayikho yini eyinzima ngoba phela kuningi indlela okutholakala ngayo ingane uNkulunkulu uyazi ukuthi wayenganginiki ngani abantwana noma wona wabona ukuthi kuwe kulula ukuthi uhambelane nomunye umuntu. hayi kanjalo baba. Angaze ngibuze ubuhlungu obunje empilweni yami. Ngiyabuqala ukuthi yini le ngikona yona ngoba yonke into ngithi ngiyakwenzela yonke into yini nezingane lezi ngizoyibuka ngithi nje lezi ngane mina manje. Ngizoyibuka ngithini kube ngazi ngathi ayiphuma esendeni lami. Awu ngiyaxolisa Nkosi yami, ngiyaxolisa. Ubona ukuthi lwanele uxolo shothi nje mina kufanele nje uxole-ke bese kuzokwenzaka angazi ukuthi kuzokwenzakala nje kusuka manje ngayo yonke lento osuyikhulumile-ke wayibe ungayifihle imfihlo yakho uze ufe nayo vele ngoba vele usikhohlakala uhambe uyoshaya esihogweni. Baba bengekubela ukuthi ngiyifihle makwenza usowufikelwe ukufa la ngingakutshela ngifanele ulale ulazi iqiniso nabe kuthiwa uyahamba Vele emhlabeni. ngiyeke ngife vele usungibulele ngifana nomuntu ofile kwamanje mina angidli ukuthi manje kufanele ukuthi ungibulele phela wona manje. Hayi ngiyaxolisa baba, ngiyaxolisa. Hayi seniqedile. Yebo baba. Yo, kwaze kwanzima. Hayi kulikhuni. Nkosi yami. Uzizwa kanjani? Angizizwa kahle. Kodwa ngoba sengikhiphile okusenhlizweni ngibona kuzoya ngokuba ngcono. Ngathi ngahamba kahle, angazi. And yabo nje ngayizwa iphini kababa mesikhumbula lephili. Uzwa kahle. Amathemba amaningi kangaka ukhulisa ingane ucathi ingane zakho. Hayi kubuhlungu. Zizibe zine. Kuze kube kangaka. Hayi kulikhuni ngempela. Kulikhuni. Kodwa kusekho ukuphindela emuva. Hawu lutho. So uma ucabanga umndeni uzothini nje bezotshela abazali bakho? Hayi abazali bakho la kumndeni wakho. Angazi. Awunankinga. Ngokhuluma nje ngoba achazela nabo ukuthi ngakwenziswa yini. Mhlawumbe ingathetheleleka njalo le nkulumo yakho ngoba indlela oyinabukelisa kayo nkamnandi iyayenza unisense ukuthi kunokuthi ngamane kube ukuthi kodwa sometimes ngikholelwe mina eqinisweni kakhulu ngumuntu eqinisa ukuthi uvela ulisho nje asenzeni kanje ukuze kube kanje. Mhlawumbe wayengeke avuma ukuthi uthole umunye umuntu wesilisa kodwa wangabe ukuyo. Manje ufihla ngofihla kuze kube nini inkingi leyo phela. Ngafihla kuze kube nini? Ukuthi thina siyakuthanda ukujabula abantu besifazane. Shothi nje sesibona kahle ukuthi nje angiphumla ngizowenza iplan. Iplan ethile. Kanti iplan nje enganabuhlakani. Because egcineni iplan enganabuhlakani bona ukuthi asakwazi ukuqhubekela nayo. Angithiki. Nje besho baba ukuthi ungcono uthi uvele wafanayo. Nami mhlawumbe nami ngizofanayo. Hayi kona kunzima ngoba ibingidla phela bengizothini. Bengidla impela. Kodwa uzizwa kanjani-ke njengoba usulikhiphile lolu daba umthwalo usanjani kusafani ukusinda noma sekungcono? Hayi akusafani. Noma kusekunakho lo kodwa nje akusafani. Kodwa kuyena umuntu nje uzophindela ekhaya ubaba uyakuyena uphindele emuva noma hayi uzophindela kuyena. Ngicabanga ngiyakulimaza. Hayi akayona umuntu onjalo. Mekujikela hayi angiboni. Hayi ngoba wena uyaqinisekisa ukuthi akukho kubo okungenzeka siyethemba wena thina sikade sifisa ukwenza ukuthi sikusize lo daba ukwazi ukuthi lihambe lifike endaweni yalo ngendlela elungile ngendlela right. Ngiyabonga. Njengoba izolambukelo Black Life TV uma ichaza udaba lakhe ukuthi bekade ezotshela ubaba ukuthi ngeke kunenkinga labantwana bawu4 nabo abazalo yena. Kodwa isizathu sakhe sokuthi akwenze lokho sasingasibi sona musibukisisa nambukeli. Kwawukuthi nje ufuna ukuthi akhulise umuzi wakhe kodwa isisekelo sasisibamanga lokho kuyingozi kakhulu. And nami ngiyayibuza ngibhizi njengoba ekhuluma nje uma ngiyacabanga ukuthi Magasela kube unikezwe lelo thuba kwakuwena wawuzowenza kanjani usuyathola ukuthi umyeni wakho akakwazi ukupha abantwana futhi uyafuna nijabulele nibe kube mnandi and also nawe uyambona ukuthi abathanda abantwana wawuzowenza njani angazi yabo ngoba ngazenza into enhle la mhlawumbe nami ngangasathatha isinqumo sama angazi kwesinye isikhathi ezinye izinto ubona ngoba usubhekene nazo ukuthi ngempela lesi sinqumo lesi asiphusile ngempela. Kodwa kwamanje mina ngifuna ukugeqa amagula ngikhuluma indaba zabantu ube ngathi manje uma intata ngixoxela sengimxoxela back. Ngifisa nje ukuthi ngimbeke emqondweni ukuthi mhlawumbe nomunye umuntu wesifazane ukhona ohleli nabantwana uyazi ukuthi angimtshelile ubaba kodwa ingane kuzone zakhe. Angazi wena ukuthi emva kokubona ekwama uzozizwa kanjani uzobona ku safe for you ukuthi umtshele ubaba noma uzovela ube umfazi ufewazi. Inomlangeni Magasela ngiyakuthanda futhi siphinde sibonane ku episode elandelayo. I'm out.
Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikupha imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.